Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibandwa yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, samdumisa kakhulu kuba sigcine silibone nosuku lwanamhlanje. Kade ke sagcinana kule ngosi, sigcinane ngolesihlanu. Sizohamba siye le Moy River ngomgqibelo, sisenkonzweni Moy River. Ngithi ngibonge kakhulu ku Maphili lapha kwaNdlovu nomndeni wakhe wonke basiphatha kahle kakhulu, nasathi noma isitha sizama ukulwa kodwa uNkulunkulu wasisiza, sanqoba, sasamukela nje isimo noma sinjalo. Phela lapha ilokishi nje kelinye likhulu kakhulu. Uma unomcimbi noma umisa itende ulimise emgwaqeni kuvalelwe imoto, so beripothileke komakhelwane. Kodwa kuthe sesithi sesizoqala wavele wavuka nje umakhelwane ufuna ukhipha imoto yakhe yena. Kwacaca ukuthi kufuneka kumiweke, kusukunywe, kuvulwe indlela iphume imoto phansi kwetende. Hey, we madoda. No, ngambona uSathane uyalwa futhi kwabonakala ukuthi inkonzo izoba yilento eyagcina iyona. Waphela uSathane uyayazi into ezokwenzeka, akaphucwanga ukwazi okuzokwenzeka. Kodwa ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sadlula ke ngesonto saba le branchini yaseBergville eNgoba, babe baningi abantu, siyabonga. Kukhona nenkosi kodwa ngachazelwa ke kahle isabizwa ngomntwana wenkosi. Ikhona ke naye ngizwa kuthoka kukhona nomunye futhi esingambonanga ke yena, kodwa kwakukuhle, kumnandi ngendlela emangalisayo. Sibonge kuMashabalala, umfundisi waseBergville ebranchini, nabantwana bakhe nabo bonke ababekhona. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. NoHlongwane esishayela izinsimbi, siyabonga kakhulu Ngwane, simdumisa uNkulunkulu. Nenkosi ke lapha ke kuseMangwaneni lapha, inkosi yaseMangwaneni. Sajabula kakhulu kuba nayo. Kwaphinde kwafika nebandla laseYoni, langena livathile, liconsa linjani. Ngajabula ngaphakathi enhlizweni. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngasisho ke izathu sekujabula kwami lapha. Ungazanga wena ilalela inkonzo ungasazi, hamba ulalela inkonzo yaseBergville, ngeke ngikutshele la. Kodwa ke uNkulunkulu wethu siyambonga. Izolo ke besilalela inkonzo kaMfundisi uZulu, siyaqhubeka ke nenkonzo yethu la sagcina khona ngolesihlanu. Sikhuluma ngokukhuleka nokukholwa. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sofunda incwadi kaMark chapter 11 verse 24. Singakafundi ke nokho siguqe, sikhuleke, sisondele uNkulunkulu wethu. Dumo lonke lungolwakhe, lumfanele. Mikhulu imisebenzi ayenzile kulezi ndawo esikuzona yaseGlencoe, mikhulu imisebenzi ayenza. Mina uNkulunkulu uyangimangalisa. Nokho ke kunjalo nje uhamba noNkulunkulu. Nabafundi basho bathi kanti ungubani lo? Behamba noJesu. Nathi ke sihamba noJesu. Mina ke ngeshwa ngihambi naye kuphela, ungigibele nje. Be rest assured, he is on top of my shoulders. Ungigibele nje. Hayi ungigibele nje bafowethu. Futhi kuyangijabulisa lokho. Siyaxoxa ngenzela inkima ngezithize eziningi. Kunodaba nje selixoxa izolo ngamangala. Hawu Nkosi, ngiyubani mina? Kodwa ke akulona lebandla olwami naye. Hayi ke asiguqe sikhuleke, sisondele kuyena ngomkhuleko. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyayithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga ukusithanda, siyabonga konke osenzele khona, wasiphephisa ezindleleni zonke. Siyakhuleka ke Nkosi, sicela ukuthi ube nathi, usifihle nakuyo lempela sonto. Siyacela ukuthi ube nathi futhi njengoba sizophuma. Siyacela ukuthi ube kanye nathi Nkosi, usigcine, usilondoloze, ngoba wena uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uhlela ngezakhe indlela zonke, izinto ziyahlelwa. Sinikela kuwena ke Nkosi uhambo lwethu.
sinikela kuwena nkulunkulu wami nomusa kukho konke. Ngiyakhumbula ngolesihlanu ngathandaza ngacela ngathi abantu mabakhululwe beze enkonzweni, wakwenza lokho Nkosi, bakhululwe, siyabonga. Namhlanje ke ngikhulekela kona lokho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, samdumisa bangcwele. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Ayike sengithandazile. Abanye sebezobheka iprogram. Ngoba ubaba kayindawo nje uyapi. Ngoba kayindawo nje nangethandaza. Ayikhululeke uzozwa ngenkonzo. Uzozwa ngenkonzo. Futhi uma usuzwile ngenkonzo nokuthi sizobe sikuphi nomama, uzoneliseka ukuthi bekungafanele ngisho. Hayake ngiphinde futhi. Uzoneliseka ukuthi bekungafanele ngisho. Kodwa futhi angikwazi ukungathandaza ngoba bengakhulumi nawe, bengikhuluma nenkosi yamakhosi, uJesu Kristu waseNazaretha. So ke sikhulekela ukuthi asebenze nalapho siyakhona ngempela sonto. Akuzona zonke indawo esoya kuzo sonke. Akuzona zonke. Kodwa ezulwini ila siyakhona sonke uma senze kahle. Ayikasifundi izwi lenkosi Marko chapter 11 verse 24. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenikucelayo kholwana ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Konke sikukhulekelayo, konke sikucelayo masikholwe ukuthi sizokwamukela soba nawo. Futhi nxa nimi nikhuleka thethelelane uma ninamagqubu omunye ukuze noyihlo wasezulwini anithethelele iziphambeko zenu. Hey, ukhiye lohlula abazalwane ukuthethelela. Thethelelani. Umkhuleko wakho uma unegqubu awufike ezulwini. Umkhuleko wakho uma unegqubu awuyi ngisho ukuya nje. Uphelela la kusilingi wendle yakho uma ukhulekela kwisilingi. Uphelela ufingishe emafwini uma ukhuleka ungaphandle. Uma usemotweni ugcina la kwisilingi yemoto. Ngoba phela wena namagqubu wena. Ufuya inhliziyo embi wena. Ufuya ulaka wena. Cabanga ukuthi umkhuleko wakho uzoya ezulwini. Nope. Awuyi ezulwini. Umkhuleko wakho uphelela khona la. So ake sizihlanganiseke noNkulunkulu. Simthande uNkulunkulu wethu, sizinikele kuye, silenze izwi lakhe. Ngoba izwi lakhe kufanele silenze. Simbonga ke ngendlela emangalisayo uNkulunkulu osihlelela zonke izinto, ziyahlelwa izinto. Ngakho ke nxa nimi nikhuleka thethelelani. Uma ninamagqubu nomunye ukuze noyihlo sezulwini anithethelele iziphambeko zenu. Kepha uma nina ningathetheleli noyihlo sezulwini akayi kunithethelele iziphambeko zenu. Ubaba uNkulunkulu noma uNkulunkulu Baba uzokwenza njengoba thina senza. Masihlule ukuthethelela ozawethu, naye ngeke asithethelele. Ngoba thina sinjani sihlule ukuthethelela abantu esiphila nabo emhlabeni. Ngifisa ke sibuke sasidina ngolesihlanu mangaphazami silibukile kancane lelizwi elapha kwabaseKolose chapter 4 verse 2 uthi qiniselane ekukhulekeni nilinde kukho ninokubonga. Bafowethu simele uqinisele ekukhulekeni. Iyona nto kufanele sibe good kuyo, sibe ibandla elikhulekayo. Ibandla elihlala emthandazweni. Ibandla elikhulekayo kuzamazama indawo elisuke likuyona ngoba liyibandla elinjani elikhulekayo. So simele uqine emkhulekweni bafowethu. Ngifuna izwi la lebandla lasendulo elakhuleka lami emkhulekweni kwazamazama indawo ababekuyona. Izenzo chapter 4 mufunda uverse 31. Uxolo uthi kwathi sebekhulekile kwazanyazanyiswa indawo lapho bebebuthene khona. Bagcwaliswa bonke nguMoya oNgcwele bakhuluma izwi likaNkulunkulu ngesibindi. Simele ukuba ibandla elinjalo. Uma sikhuleka izanyazanyiswa indawo esikuyona. Uma kuzanyazanyiswa ke doesn't mean kuzoba ne-earthquake. Yebo ingaba khona ukuthanda kaNkulunkulu. Kodwa sikhuluma ukuthi sinyakaze isigodlo sikaSathane. Sinyakaze sibadedele baye enkonzweni.
sinyakaze sibadedele basindiswe ngoba ibandla lenjani lithandazile. Ake sibe nebandla elithandazayo. Okunye nje engizokucela sikuthandazele, ake sikhulekele ukuthi bonke abantu abakhe eduze kwebandla basuke. Bonke abantu abakhe eduze kwebandla bafowethu abasuke basidedele sakhe Intabeni Village. Yayizo Intabeni Village abasidedele. Njengamanje bafowethu very close to 4 million imali esichithiwe kususwa abantu, kodwa khona bangakasuseki. Lokho kuzivimbayo ukuthi sakhe Intabeni Village. Hayi ake sikuqene nje sithandaze sonke. Sithandazele ukuthi kwakhiwe Intabeni Village. Ayingakheka futhi Intabeni Village. Akukho okuhlula uNkulunkulu wethu. Bonke nje abaseduze bavume nje ukusuka kalula futhi bangasiduleli. Cha, bangaduli. Abavume nje ukusuka abafowethu. Sakhe izindlu zokulala lapha sikhululeke, sakhe indlu yesonto lapha sikhululeke enkulu elayisha more than 10,000. Bese kuba nezindlu zokulala eduze ngalokho kuhanjwa kuyiwa ko-current. Kuyiwa le nale, yebo ngeke sidayise current izikhona, kodwa nje ake sikhulekeni bafowethu. Ngikhunjuzwa leli bandla elakhuleka kwazama indawo abakiyo. Yini thina singakhuleki? Abantu babopha imithwalo bathi sinikele ebandleni lendawo. Manje ngasikhalisa nje ngokungaka. Ake nisikhaliseni ngokungaka. Hayi sibakhalisa abantu bagudluke bahambe badedele indawo kaNkulunkulu. Hayibo wema intercessors lana ekhona. Ake sikhulekeni. Hayi ake sikhulekeni. Angisho ukuthi sengiyakhuleka manje, ngisaqhubeka nenkonzo. Khuleka nje ngesikhathi sakho. Makuthi ngena emkhosini, ngena nje emkhosini. Ungenele nje le ndawo. Akuthi ake sakhe ilokhuzana village yaseNtabeni. Bakhuleka-ke Izenzo chapter 4 verse 31. Kwathi sebekhulekile kwazanyazanyiswa indawo lapho bebebuthene khona. Sizovele sibuthane nje bafuthi besisephasikeni lapha eNtabeni. Sibuthane nje kungabe ikushintsho. Hayi kahle nini. Sibuthane nje. NanguJuly uyeza. Hayi kahle nini. NanguJuly uyeza. Ake sikhulekeni bafowethu, sikhulekeni ukuthi nje abantu ake bevele baqikeke badinwe, babophe imithwalo yabo bahambe. Bacele nje sibanikeze lo mali ukuthi bakhe la beyakhona. Bagudluke nje. Siyakhe Intabeni Village. Kugcwale. Sikwazi uku-accommodate abantu abala ko 15,000. Belele ngisho ukulala ke manje. Bangalokhu beyakude abazalwane bavuke bagezela sikhonze. Siqede inkonzo yokugcina yosuku badla abantu balala. Kungenzeka, it is possible. It is possible. Kubiza nje ukuthi thina silalele. Sikhuleke bese siyalalela. Ukhuleke bese uyalalela. Ngoba uNkulunkulu unjani? Uzokhuluma nawe athi yenza okuthize uyihlalele wena. uNkulunkulu le content sekuthi angisho ngiyisaba ukisho. Khona abantu la aseberithayile besentabeni. Kodwa abazange bakhiphe okweshumi. Abazange nje bakhiphe okweshumi. Barithayile kodwa basentabeni. Bayekile nje ukusebenza basentabeni. Okweshumi asikaze sikubone. Angisho ukuthi retire ningasishaya isidudla la ebandleni ukuthi uzoyeka ukusebenza khona uzothola imali uzoyeka ngoba sekufanele uyeke, kodwa ukukhumbula ukaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uzokubusisa, uNkulunkulu uzokubiyela, uNkulunkulu uzokuvulela amazulu. Yazi khona lento abantu abangayi-understand ngeMalaki chapter 3. Umethu uNkulunkulu uzokuvulela izulu. Ngehlisa isibusiso ngaphezulu kokwanele. Yazi izulu alivulelwa noma ubani. Lake lavulela uStefani izulu. Walibona livulekile uStefani wathini? Wathi Nkosi yamukela umoya wami awuzange wamukelwe ngoba lalivulekile kodwa engakabathandazeli abahluphi bakhe. So kona yanikela uvula izulu. Kodwa uqhubeka nokona ufuna ukungena ezulwini. Isibusiso esidlula zonke mayithi ngizokwehlisa isibusiso ngaphezulu kwanele ukuthi akudonse ungene ekhaya ezulwini. So wena mawunikela uvula izulu.
mhlawumbe ulivulela abanye awufuni ke wena ukungena noma ngazi angazi ngeleni lapha yana kodwa ke sishiyeke kanjalo nginalo ulwazi ukuthi sinabo ogogo asebethatha umhlala phansi baqhuba nje nokweshumi kaNkuluNkulu ayike kodwa ke kona iphupho lami njengamanje nengilikhulekelayo Intabeni village bafowethu umuntu aphume ngihambe ngenyawo zakhe nje alale tshwe avuke ekseni ageze adle ezenkonzweni kube nje konke la iduze nje konke kuhlangana ayike ngiyazi sengithinta amasosha sengithinta abantu abangathintwa abakwazi ukuthinta uNkulunkulu ngemkhuleko yabanyakaze asidluleke lapho siqhubeke nenkonzo yethu bengijika nje ngisika ukuthi sebekhulekile kwazanyazanyiswa indawo lapho babebuthene khona bagcwaliswa bonke ngomoya ubani ungafuna ukugcwaliswa ngomoya ongcwele ake ngicacise kancane lento kukhona ukwamukela umoya ongcwele bese bakhona ukugcwaliswa nobe igama lisho uyagcwaliswa kusho ukuthi from time to time we need a refill from time to time we need to be empowered sidinga amandla kamoya ongcwele so umuntu uyagcwaliswa ngamandla kamoya ongcwele kungaba iphutha elikhulu ukuthi wena mawungena emkhosini awugcwaliswa ungagcwaliswa naka 5 naka 10 ngonyaka ukugcwaliswa ngomoya ongcwele akusho kwamukela umoya ongcwele ukugcwaliswa ngamandla from time to time uNkulunkulu ebededela izinto ezithize zakho ozosebenza ngazo kuthi mawuphinda ungena emkhosini akunikeze ezinye futhi yabona size sifinyelele kulazini iqiniso ziningabi izinto uNkulunkulu azigodlile asinikeze zona njengoba ungizwa ngisho ukuthi ungimangalisile izolo wavele wanginika ezinye khona nginikeze zona ngizozisho ayikhulunyelwe emlilweni uzobona kwenzeka wena izolo lokhu ngiyambonga mina uNkulunkulu angazi ngempela ukuthi kahlehle yini angithande kangaka ngoba ngiyisoni esinzima nje futhi kodwa uyangithanda uNkulunkulu ngishoya lokho futhi ungithanda kakhulu kodwa akudluli wena kodwa uyangithanda kakhulu futhi yazi ukuthi usithanda kakhulu kodwa akekho okudlula omunye ukumthanda kwakhe uyasithanda nje lokho kufanele kukwanelisa ayike kukwena izinto zilandwa phi emadolweni kubani kumnikazi wazo ongubani odala izulu nomhlaba uNkulunkulu kaAbraham uNkulunkulu kaIsaka uNkulunkulu kaJakobe ayike asiqhubekeni ke bafowethu kwathi sebekhulekile kwazanyazanyiswa indawo lapho bebebuthene khona kunezwi engilikhumbulile masikhuluma ngokuthethelela sikhulume ngokuthethelela lapha kuMakho masidlula uverse 20 wathi futhi nxa nimi nikhuleka thethelelani uma ninamagqubu nomunye ukuze noyihlo sezulwini anithethelele iziphambeko zenu mawubheka abaseKolose chapter 3 verse 13 uthi nibekezelelane nithethelelane uma umuntu enensolo komunye mthethelele umuntu momsola musumconfronta musuhambe ukukhuluma naye sibanibani ngiyakusola uyenzeleni into ukuthi ngoba uzophatheka kabi usuthola akayenzanga sekulikhona ukugwinya amagama osuwakhulumile kuyena thethelela umuntu umsola musumqonda mthethelele nje kuze nawe uthethelele musuqonda umuntu yomlimaza ngoba lithi iBhayibheli maye kulo ikhubekise eziza ngaye kwamazwi kaJesu ngcono ukubosha itshe lokusila entanyeni aphonse ekujuleni kolwandle so ke asingafuni ukuphonsa ekujuleni kolwandle ngoba uzuphonsa ekujuleni kolwandle physically kodwa spiritually uzokhweliza phansi olwandle ngeke uphinde usaphenduka kade uNkulunkulu engikhumbuza ngisazi noma ekseni noma izolo engikhumbuza ethi uyamkhumbula usibanibani ngathi yebo Nkosi wathi usekujuleni kolwandle njengamanje wangikhombisa engakaphumi ebandleni wamveza wasithi ambona ukuthi ubambelele ngento encane kanjani ngambona futhi wathi wamake kwahlonsuka lesihlahla sibambile
uyongena kulawa amanzi. Mayike wangena yaphinda aphuma. Ngamtshela futhi, lalela la. uNkulunkulu ngibonise lento. Usuke waphuma wena wahamba. Mawuphinda uphuma manje ngeke usabuya. uNkulunkulu akalikhuluma iphutha. Kwenzeka. Usezamile ukubuya kubuyeke. Ngoba wangena lapha ekujuleni kolwandle. Ungakufisike, musulimaza abantu, musukhuba abantu. Musuphuza amanzi ngebhodlela likabhiya ngoba abantu bazocabanga ukuthi uphuza ubhiya kanti wena uphuza amanzi. So musuba nempilo esidididi edala ukuthi abantu babe nemizindla emibi ngawe kanti awunalutho. Uyabakhuba, uyabalimaza. Musumlimaza umzalwane. Kuphathe kabi umuntu efika kuwethu ngilimazile. Kodwa ekujuleni ujabule ukuthi uzile kimi wangitshela. Wathi if ubengezanga bengizoba yini lo muntu kuba kangitshelanga. Uthi uphatheka kabi uxolisa kuye ekujuleni kwenhliziyo ubujabule boNkulunkulu ukuthi ngiyabonga Nkosi ukhombisa ukuthi uyangithanda. Ngoba usibani uzile wazongitshela ukuthi ulimalile ngesikhathi ngithi noma ngesikhathi ngenza ukuthi. Ngoba sisazolahlwa esihogweni, silahlelwe imisebenzi esingayazi. Kodwa siyenzile kanti limaza omunye umuntu. Usazolahlwa ekujuleni kolwandle, uthi uzama ukuphenduka kungaphendukeki. Uzikhumbula ukukhuluma noNkulunkulu, uzikhumbula umkhonzo, uzikhumbula ukukhuleka uphendulwa. Akusenzeki kanti usuphonswe ekujuleni kolwandle ngoba wakhuba usibani. Maye kulo ikhubekisa iziza ngayo ngcono kuba kazange azalwe. Bafowethu asinamatheleni enkosini. Bafowethu asinamathele kuNkulunkulu wethu. Lithi izwi lenkosi waseKolose chapter 4 verse 2, qiniselane ekukhulekeni nilinde kukhona nokubonga. Qinisele. Yabona into eqiniselayo isuke ingasavumi. Wathi uJesu, khulekani kuba ningangene ekulingweni. Mayebuthi nisalele umoya yavuma inyama ibuthakathaka. So ake siqiniseleni bafowethu, sibekezelelane, sithethelelane. Uma umuntu enensolo komunye njengoba nenkosi yasithethelela, masenze njalo nathi. Akukho ukuzivimba usenze lokho. Ngiyanithanda nonke emakhaya. Angifisi namunye esihogweni. Ngenxa yeqhubu, iqhubu usathane lonto le. Ngoba iyahlala kumzalwane. Angaboneni ukuthi wrong. Azitshela ukuthi woniwe. Yebo noma ngabe woniwe, mthethelele. Yazi awukuthethelele bakithi ngeke ungene ezulwini. Mina ngiyakutshela wakhumbula amagama. Asibonge sivalelise, sibonge inkonzo enkosini. Isikhathi sesinje ngithi udumo lonke lungolwakhe lumfanele. Izikhathi zingakabikho namanje kuze kuba phakade. Ngoba uyena yedwa uhlala ekukhanyeni ongesondelwe kuko. Yena yedwa nokungafi. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Ngiyacela uguqa ngithandaze. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo, siyakubonga Nkosi ngale nkonzo, siyakudumisa. Akekho ufana nawe nonjengawe. Busisa kube yilona loyo ilalelile Nkosi, imsize akhule kumoya, aqine, abe indoda, agxile ekholweni. Uze mawubuya ulanda ibandla ngasali. Siyakubonga ke Nkosi ngothando sithande ngalo. Lungelinganiswe nalutho. Akukho kuzosahlukanisa nalolu thando. Nakufa, nangelose vele ezulwini, nakuhlupheka, nanoma yini okunye. Siyabonga, udumo lonke lungolwakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Eke siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bafowethu, siyamdumisa. uNkulunkulu wethu muhle uluthando. uNkulunkulu uyakuthanda. Babunsibande useyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.